Unyazi selicelele u-Andile kaMajola enkonzweni ukuba avotelwe engomeni ezohlukanisa unyaka kuke kuhlukanise igospel izizwele. BaNazaretha namhlanje sinezivakashi la esingu-Andile kaMajola umculo wegospel. Nesicelo-ke asicela emakholweni cawuthi njengoba naye isicelo sakhe sijulile kodwa sisindi futhi njengoba ehlabelela igospel umculo wokholo bekuyisifiso senhliziyo yakhe ngoba njalo iminyaka yonke unyaka awukwazi uhlukaniswe umculo wokholo bezofisa-ke ukuthi lo nyaka inkosi mayivuma kube umculo wakhe ohlukanisa unyaka. Kodwa nayo sazoyibikela-ke ngoba kuloko kwathi inhlu akwaze unyaka uhlukaniswe ingoma yegospel. Mhlambe bangase uhlukaniswe ingoma yegospel ngathi maqala lo wanyaka uzayo siphume ekuhluphekeni. Nkosi kungikusise.